Umama uNonduduzo Nxasana oneminyaka engu-54 usebe yisakhamuzi salapha eMshwathi kusukela ngo-1981. Uhlala kulendlu yodaka namalungu omndeni ayisithupha. Lendlu ke yakhiwa ngawo unyaka ka-1981. Umama uNxasana uthi abufiki neze ubuthongo uma like lana izulu ngenxa yokwesabela ke ukudilika kwalendlu. Indlu esihlala kuyona nomndeni wami, njengoba safika sayakha ngo-1981, isindala kakhulu, seyinako ukuthi ivuze noma ngabe liyanetha izulu, umuntu asabele ukuthi ingaze imcindezele. Iphupho likamama uNxasana lokuthola ke indlu ephephile selizofezeka. Uyingxenye yabantu abalinganiselwa ngaphezulu kwezinkulungwane ezingama-20 abazokuhlomula kulezindlu eseziqaliwe ukwakhiwa lapha. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uthi sisesikhulu impela isibalo sabantu abantula ke izindlu kuleli. Post 1994, you have unfinished projects across the country. We have to quantify them. Where there are service stands that are available, let's say, for example, a project was done and is left at foundation phase. But somebody says, "If I have that site, I can be able to build for myself because I can afford." So we've got to be able to release those. So it's part of what we need to resolve in terms of unfinished projects. What do we do with them? Ingaphezulu kwezigidi ezingama-200 imali ebekeleke ukwenza lo msebenzi. Into ebaluleke kakhulu kuthina njengohulumeni njengamanje ukushintsha indlela yokwenza izinto, sinyuse igiya nespeed sokuletha intuthuko kubantu bakithi, ngoba sithi abantu bakithi abakwazi ukuqhubeka bathatha isikhathi eside belinde intuthuko. Nendlela esenza ngayo izinto, ukuplana, ukufaka ingqalasizinda nokwakhiwa kwezindlu, abantu abakwazi ukulinda iminyaka eyishumi. Ukuncishiswa kwesabelo mali kuthiwa ke kuzoba nomthelela kulomsebenzi wokwakhiwa kwezindlu ezweni, njengoba ke isifundazwe sisalelwe ke umsebenzi wokwakha izindlu ezingaphezulu kuka 700,000. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC, ngiseMshwathi.